Osemakhosi ningazwe izinto zonke ezikhona emhlabeni. Alukho lutho Nkosi olwadalwa nolanyakaza Nkosi wena ungathandanga. Namanje Nkosi ngiguqe phambi kwakho ngiyazizulu. Ngiyacela Nkosi ngoba ngimlapha phezu kwesizibe esibila umlilo. Ngicela Nkosi ufefe lakho Nkosi nomusa wakho Nkosi ungithande ngoba namadoda lawa ayephosa esithandeni somlilo athi mayephoswa kwaphela ukuhlakanipha nokucabanga. Kodwa ithemba lakho yakude Nkosi bebona umusa wakho sebezungeza nawo phakathi esithandeni somlilo. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuba Nkosi ukuguqa kwami phambi kwakho Nkosi ngingaliwa. Khulekela ke Nkosi namakhosi Shembe lakithi emshwada amakhosi Nkosi awunayini. Ngiyacela Nkosi kulelazwe Shembe ukuthi akuheleze Nkosi umoya wakho, uheleze Nkosi uthando lwakho. Mangisaguqile Nkosi ngingelibale Thixo ingcwele. Ngoba lolu thando lwakho Nkosi lujulile, lunamandla Nkosi njengokufa. Ngiyafisa Nkosi ngoba uNkulunkulu Nkosi uhamba uze awufika Nkosi elibeni lakulele khona Nkosi indoda engizalayo. Kwakuthiwa umkitazi weingane ihamba lensizwa lomfoko amakhasi. Ayetha amapheko lapha ezansi ethi namhlanje agiya ngekhanda likaMakhasi kuyobe sinqobile. Kodwa lensizwa yayihamba ukudula umlenze ithi hey ngiyinsizwa mina. Ngifisa ke Nkosi lelo thando Nkosi ababendala lo uqhawe Nkosi. Na Nkosi singehlelwa Nkosi ubuvala Nkosi kodwa Nkosi usimise ngezikhathi zonke. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba ngqongqoze Thixo ingcwele phambi kwakho Nkosi. Ngifisa Nkosi ungqongqoza ngengoma Nkosi yesibili. Kodwa Nkosi uNkulunkulu bakho Nkosi akuchazeke emhlabeni. Ngifisa abantu beNkosi njengoba sizohuba le ngoma engathi wonke umuntu emhlabeni angayicelela ukuthanda uShembe. Ngoba ungamthanda uShembe kodwa yena angamthandi. Uze wakhe ivumelwano ukuthi uzoyifeza kanti ngumuntu wasemhlabeni. Kwamehlela uMoses, kwamehlela noJoshua esefungile phambi kweinkumbi. Wathi mina nendlana ngizomkhonza uJehova. Kodwa wayesefika omubi. Ingakho kuzwakala isililo sasikhala uJoshua ekhala yedwa ethuneni engasenamphelezeli. Wayehuba ingoma leka 226 verse lesibili ngoba ehlale ngifike kuyo. Kodwa ngifisa wonke umuntu mayephakathi kwaleli lo ngathi angangebona omunye umuntu athi Nkosi lomthwalo semahlombe Nkosi ungangethula kanjani. Ngoba bonke laba bantu Nkosi yamakhosi baqhamuka ezweni. Izwe Nkosi ligcwele inkohliso. Baye bathi abantu yabona makwahamba nje wabulala inkungu wathela igazi lazothola 10,000 kusasa. Ajabula uthole kusasa kuthiwa sekufuna igazi lengane yakho nelomkakho. Akasazi ukuthi uzophuma kanjani. Abantu baphuma Nkosi emhlabeni ogcwele yonke into ekhona engcolile emhlabeni Nkosi baze kuwe imphumuzo ingcwele. Baze kuwe mthetho amacala wena Nkosi uthanda noma ubani Nkosi mayisefike kuwe. Ongathi uShembe ngasenza sonke amaNazaretha insizwa nentombi yakuleli bandla. Maqhamuka umuntu eqhamuka emazweni omhlaba uvula izandla umthatha umgone. Ngoba laba abantu bazofisa ukuba bagone uNkulunkulu abunyazo lezwe libonge Nkosi. Sesikhumbuzweni bantu abenkosi enkosi enkulu uthingo lenkosazana kade kukhona uthisha phambi kwethu amaNazaretha. Lo Nkulunkulu kade emphambi kwamaNazaretha efundisa inkonzo yokuyithoba. Lo Nkulunkulu kade efundisa inkonzo yoxolo kubantu. Lo Nkulunkulu uke wafaka abantu abenkosi inkonzo yokuthethelela. Izithi lenkosi yamakhosi mina umuntu ngimthethelela engazange alicele uxolo kimi. Noma ngimise ngamlenze munye. Mhlawumbe bekufanele uNkulunkulu besivumela makuphela lenkonzo ke siyocela ukuthi inkosi noma indlebe zethu ziwugqinisa kangakanani bengenze uNkulunkulu ukuthi lamazwi akho uNkulunkulu angaweli phansi.
ngoba ukulahlwa akusiyona into yamanje, into endala maNazaretha. Ngoba uyathi uNkulunkulu umuntu emnikeza amehlo amabili bese eyicelela yena ihlo elinye lesine nelesihlanu, ngoba naye usuke ethi ngifuna ukubona ngaphezulu kwabanye abantu. Bengifisa ukungqongqoze ngale ngoma yesibili. ngikhethe inkosi enhle unyazi lwezulu. Amen. Bantwana benkosi, inhliziyo yami
Yethaba manje ngemphambi koNkulunkulu omhle simthanda unyazo lezulu ayibonge Nkosi. Manaza thayingcwele ngathi uNkulunkulu angenza wonke umuntu awageza amehlo. Ukuthi amehlo akhe angadideki. Nensila yobusi ingangena emahlweni bawudideka ungaliboni unyazo lezulu. Bakhonza abahle beNkosi. Lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye namhlanje sikhumbuze senkosi uThingo lenkosazana uNkulunkulu esimbonile sahlala naye eNazaretha. Ngake ngaletha insizwa yakwethu ngendanga bambiza ngokuthi uso ngapha ngakithi bathi uxhasa. Wawa lapha egcikeni mashawa insimbi la wesephuka umbambo bathi abelungu bawumhlinza. Angifuni kodwa ukukhuluma indaba yakhe kodwa ngathi mase sifika la sibamba idress eNazaretha engcwele. Ngase ngifika kukhona indoda eyayidonsa lapha iqhuthu ibanjwe ngapha nangapha. Le ndoda yayifaka ikhindi. Ima ihleka lapha emlonyeni ifaka amagolide wonke umlomo la. Nomngayo ngapha umesiswayo wawumbona impela ukuthi abantu abami kahle. Kodwa phezulu uma kahle kwafika usizo kwase kuphela konke. Masibamba idress lapha size enkosini uThingo lenkosazana. Isiyasondela le ndoda kwakunuka kakhulu kunephunga elisabekayo. Lo muntu mayesephenduka sesiqondana naye ngoba kwakumisa ukele inkosi ihamba phakathi kwabantu kanje nikelisa. Base beliqaqa ithawula. Lo muntu unesilonda sibonile sesingene phakathi ubona ithambo ngaphakathi. Ngangazi unabantu ukuthi inyama yomuntu iyelo ngaqala ukubona ngalolanga ukuthi inyama yomuntu injeya. Kodwa abantu benkosi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu esinaye phakathi kwethu ayibonge Inkosi. Maye sefika lo muntu uthi Inkosi ngikhulula waziboshwa sengihambe yonke Nkosi umhlaba. Ngahamba Nkosi ngaphumela ngaphandle koSouth Africa ngithi ngifuna abantu abazongisiza kodwa Nkosi angibatholi. Kodwa Nkosi sengiyalele Nkosi umuntu oyisisebenzi salapha ekhaya ongilungisela ingadi. Wathi kodwa baswami ubungehambe niyohluleka nakaShembe. Ithi ke Nkosi ke ngilethwe ilawo mazwi kanjalo ngoba bese ngihluphekile. Futhi ngangakaze ngicabanga empilweni yami ukuthi ngobe ngiye kaShembe. Maye sefika la wayesethula umnikazi wezinto zonke. Wayesemeqa wayesekhuluma nomuntu engapha eceleni. Ngase ngimbona ukuthi uyaphoxeka lo muntu. Uthe mayiqedwe baba wayesebuye usethi baba hayi wendoda. Lesi silonda sabangwa yini? Uthi Inkosi angase ngihambe sekuphela ama medical aid. Ithi Nkosi ngiyabuza sabangwa yini lesi silonda na? Lo muntu akasazi uphendula uthi nothi baba uphi baba wakho wena? Manazaretha kusezulwini lapha. Asingafuni ize emhlabeni sihlezi noNkulunkulu ephelele eNazaretha. Usethi lo nawo baba akekho baba wahamba emhlabeni. Wahamba kanjani? Wahamba baba nje kwakuhle kwenziwa zonke izinto ezibhale wili. Wabhala iwili bhala iwili baba wamuthi mhla efaya ufuna ukuthatha hamba ayoshiswa. Thathwe umzimba wakhe nomlotha aphambi yophoso lwakhe. Sethi kuShembe mntana Nkosi. Uyabona nje kunjena nje icala leli. Lezi impethu ezikudlayo ezikudla ubusuku nemini zifuna isidumbu sika baba wakho. Ngoba umuntu kudaliwe emhlabeni uthi inyama mayihlukana nomphefumulo fanele ufike impethu nentuthane eshaya isitembu ngaphambi kuhambe uNkulunkulu. Ithi ke mntana mina ekuhlalele manje ufuna uqale phansi uyokhanda ithuna laba bakho ucele babakhe intethelelo kuNkulunkulu nasemndenini ngaphambi agezwe lento ngaphambi baxhumane noNkulunkulu. Lathethe icala laphela Nazaretha ngimile. Ngikhuluma ngeNkosi uThingo lenkosazana eNazaretha. Ngahlupheka ngoba nami ngangithwele umuntu wayegula wayelimele lo mbhemi wakithi wayekhipha igazi ngomlomo. Ngingakwazi ukuxoxa nezindaba eziningi nalo muntu. Kodwa lensizwa ngeke ngiyibone phezulu esicawini lapha na isiniso Mfundisi uMadlovu. Nikhona eNazaretha. Ikhona namhlanje eNazaretha ngoba yafika into enephelele eNazaretha. Simbonile lo nkulunkulu eNazaretha ngathi uShembe ngasipha amehlo. Asiphe nezandla zokuyiphatha lento. Ngoba abantu benkosi asekho esikhathini sokuba leli bandla litukwe manje. Ikhona abangcwele.
into esihlalele ukuthi indoda nenkosikazi ayihlale phansi ifundise izingane zayo iqiniso ukuze angabi khona amaphekula kusasa. Umuntu ongabanga nenhlata yokuthanda unyazi vele uzolahla nakusasa Manazareti. Uzoba njani? Ayikho enye into ozoyibona ngaphandle konyazi Manazareti. Amen. Into esihlalele ukuthi sihlale phansi sifundise izingane zabantu abamasiboneni kahle. Nikhona abantu benkosi. Lo uNkulunkulu akalali Manazareti ngihlabela leli verse lelithi ngisize. Inkosi uJesu Kristu yathi hlezi kwase kuza abantu abakhulu ababegcotshiwe. Base bethi inkosi sesambe kakhulu sishiswa ilanga. Ubani ongasumkhombe phakathi kwethu uthi mkhulu into ebanga abantu emhlabeni. Uthi mkhulu lo futhi mayefa luzo ezulwini. Thula uJesu ababuka laba bantu. Ababuka wayesephenduka baflathela amadoda wayesebheka ngapha komama babencintisa izingane. Ngiyaphuthuma abantu benkosi. Maye buka lapha nakomama usebona umama wayincintisa ingane sethoza lapha mama wayesesondele lo mama wayesethatha ingane usethi uyabona nina mangase niphenduke nifane nalo mntwana ngiqinisele kwabakhulu embusweni wezulu. Nikhona Manazareti. Ngoba isifo esiphethe abantu emhlabeni esikwenza uxabane noNkulunkulu ngamhla wehlela isifo sokwazi kakhulu.